Uyazi abantu abaningi mabebukela ishadi noma bevula ishadi nje loku analyzer istock noma uanalyze icrypto noma uanalyzer iforex noma uanalyzer ama commodities. Abantu abaningi bavele becake ukuthi hawu manje lezi induku ezibomvu nezigreen zinduku zini lezi zisho ukuthini. Abantu abaningi abafowethu bajwayelene nani nento okuthiwa yini i-line chart. Bajwayelene nento okuthiwa yini i-line chart because yona line chart yayidume kakhulu esikhathini esedlule. Kodwa manje kunalendlela yesiJapan yokuanalyze ini ukwehla nokwenyuka kwentengo ezimarket. Le ndlela lena ke bafowethu iyaduma kakhulu ngezikhathi zama-90s ebizwa ngokuthi yini ama-candlesticks. Angithi yabo lonto leyo. So nayi lento le. So njengoba ubona lo green kuthiwa ke yikhandlela elilodwa ke, njengoba ubona lo red kuthiwe yikhandlela futhi elilodwa yabona. So konke kumelela nje ukwehla nokwenyuka kwentengo emarket. Angithi yabo lonto leyo. Well, abaseMerika ngaphambi kokuthi kusetshenziswe lama candlestick babesebenzisa kakhulu ini ama-bar chart yabo. So kwakuyiwona ama-chart ayedume kakhulu. Abantu abenze i-accounting esikoleni mhlawumbe bazokutshela ngama-line chart bekutshele nangama-bar charts. Kodwa nje emumva nje hayi edume kakhulu nedla umhlanganiso yilena yamakhandlela yabo. Yini eyenza lena yamakhandlela ibe ebaluleke kangaka abafowethu? Ingoba uyakwazi ukubona iprice la iqale khona yagcina khona yaqala khona yagcina khona, noma kuhamba kunqamuka kweprice ishiya izikhawu njengoba iqhubeka iyaphezulu. Kanti uma ubheka i-line chart yabona, uma ubheka i-line chart akulula ukubona ukuthi ho iprice ke yathi ukukhokha umoya yathi ukukhokhumeka kancane yanqamuka, yabona lonto leyo. So kuvele kube nje ulayini omude nje indendende ubona ngoba usujika nakhona awubonanga ukuthi ujikiswe yini kwenzakaleni ukuthi uze ujike, yabona lonto leyo. Kanti uma usebenzisa ikhandlela uyakwazi ukuyibona ukuthi oh manje iprice izojika, manje izobuyela phezulu, manje izokwehla ishone phansi. Kanti lana ku line chart akulula ukubona lokho. So ingakho ke mina ngifuna ukukufundisa ukuthi liyini ikhandlela futhi ikhandlela silisebenzisa kanjani ukwenza noma ukufunda ke intengo noma ukwehla nokwenyuka kweprice. So uma ngizokudwebela lona nje ikhandlela lami la ngithi yabona ngifaka nansi ibar A1, ake ngishintshe ke ikhala ukuze ihambisane nalokho ebekade sikubona lapha ya eshadini lethu. Nayi ke ibar yami sengiyifakile igreen. Sesingayibiza sithi lena ikhandlela. Angithi yabona. So njengoba sinaleli ikhandlela leli ke bafowethu, kumele into kumele siyazi ikhandlela nekhandlela lino open lino close, right? Lino open lino close. So singasho sithi la ikhandlela lethu sizomaka uopen walo. Ake simake ke uopen walo. Nangu open wethu somthatha ke simbeke kuphi? Simbeke la. Angithi yabo? La phansi la ngizonitshela ukuthi kungani ngenza kanjalo, okay? And then bese ikhandlela lethu libe nobani? Libe no close. Angithi yabo? So ngizonitshela ukuthi kungani. Khumbula phela ngitheni? Uma ngabe intengo iyaphezulu izoba nani? Izoba singayibeka kanjani? Uma intengo iyaphezulu izoba namakhandlela a-green. Asibeke kanjalo, izoba namakhandlela kanjani? A-green, alright? Ithi ke ngenze nje. So nange uclose wami angibuyele lapha na eshadini lami. Ngithi yabona la ukuthi all the time mangabe siyaphezulu yabo siba nani namakhandlela green, yabona lonto leyo. Maqala kuvela okubomvu imakethe iyajika ishone phansi. So buka ke la njengoba ngithe uma siyaphezulu siba namakhandlela kanjani a-green. Njengoba ngithela i-green ishuthi leli livula kuphi? Livula phansi liya kuphi? Liya phezulu. Sezwisisa lonto leyo, livula phansi liyapi? Liya phezulu. Ikhandlela lethu ke lelo, yabona lonto leyo. Kanti uma ngabe ikhandlela lethu libomvu sothini ke livula kuphi? Livula phezulu. Asimshintshe manje open wethu, siyamshintsha, livula phezulu bese liyovala kuphi? Bese liyovala phansi. Angithi niyabona lonto leyo, bese liyovala phansi, yabo? So njengoba ke sesiqalile ke sesibona ukuthi ikhandlela lethu nje uma linje lino open lino close. Uma libomvu livula liye kuphi? Liye livula phezulu lehle lize phansi. And then uma li green livula kanjani? Livula phezulu, livula phansi
bese liya kuphi bese liya phezulu. Alright, asimfakeni ke no green. Tshela mina ke manje kunamakhandlela amabomvu nelinjani ikhandlela neli green. Livula kuphi ikhandlela elibomvu, livula phezulu liya kuphi liya phansi. Eli green livula phansi bese livala kuphi livala phezulu. Alright, kungani kubalekile ukuthi uunderstand isequence yalamakhandlela noma ukuthi livula kuphi liya kuphi? Kubalekile ngoba uma ngabe ubona amakhandlela agreen, umqondo wakho kumele ukutshele ukuthi intengo yalento osuke ufuna ukuyithenga noma ukuyithengisa iya kuphi ngokwe direction. So ugreen usho ukuthi we are going up, then ured usho ukuthi we are going down. Siyazwana ke? Alright, then bese kuba khona into okuthiwa ngama weeks. Angithi ngifuna ukuthi phela sikwazi ukulichaza kahle ikhandlela. Bese kuba khona into okuthiwa yini ama weeks noma iprice. Noma ngithi ngiqale kanje, uyabona njengoba linje ikhandlela lethu linjani li strong. Leli kushuthi iprice njengoba iyaphezulu i strong. Kungani sisho kanjalo? Iprice yethu le ayinayo imisila noma ama weeks. Nalana iprice yethu i strong iyaphansi. Kungani sisho kanjalo? Ikhandlela lethu alinayo imisila ayinama weeks. Uzobona ukuthi lokhu kungena kanjani la. Uma ngithi ama weeks ngizokubonisa ukuthi ngisho ukuthini. So in this case ake sifake lo line lo. Sifake lo line lo. Uyabona lo line sengufakile la, ithi ngiwenze ufane nani? Awufane nekhandlela lalo. So uline wami usunjani? Usubomvu angithi. And then it is phinde sifake futhi omunye ulayini. Nanku ulayini wethu. So lo line wethu lo nje bangufaka ngifuna manje ufane nani nekhandlela la ukuze sikwazi ukuthi sichaze kahle. Right? So ulayini wami usugreen. Senginani ke manje? Senginento ethi iprice yami is not strong. Ayisekho strong kuphela. Isiyangibonisa ukuthi ike yaba high. Yaphinde yaba low. Uyayibona lo nto leyo. Kodwa yasivula ngaphezulu kuka low, yavala ngaphansi kuka high. Uyayibona lo nto leyo. Siyashintsha ke manje meaning noma sekukhona okunye esiku-edayo kuphi kwi meaning yekhandlela lethu. Uyayibona lo nto leyo. Ithi ke ngikufakele ama description akhona, okay? Sesinobani? Sesino high. Sibe nobani futhi? Sibe no low. Qagela ke. Simfaka kuphi high? Qagela. Simfaka kuphi high wethu? Simfaka la. Yabo? Right, and then ulow wethu simfake la. So, yabona ke into efanayo ngekhandlela guys ukuthi ulow wakhona noma li green noma libomvu onke azoba no low endaweni efanayo. As long as linomsila ngaphansi, lowo msila uzomelela ulow noma la kuqala khona umsila uzomelela bani ulow. Uma ngabe linomsila ngaphezulu, lowo msila uzomelela uhigh. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi iprice yethu ike yavula ilapha kulow. Yakhuphuka yavula la. No, ngisebenzisa ikhandlela wrong. Iprice yethu ivule la kulow. Yakhuphuka yasithi open la. Uyayibona lo nto leyo. Then kwase kuba uclose la. Isibuya phezulu. Okusho ukuthi la ike iprice yethu ibe weak la. Yaqala ukuba strong la ku open and then yakhuphuka yaba weak la. Yaze yazoba futhi ibonisa ukuthi strong. Kushuthi ibody imelela ihambelana nokuthi iprice is strong okuyibody. Then bese iba weak kuphi emisileni. Uyabona lo nto leyo. Uyawuza umuntu methi ngizokubamba kwamancane. Uyayibona lo nto leyo. Khona le part le weak emzimbeni wakho engathi mangikubamba kuyona umzimba wakho vele ube weak kakhulu. Uyabona lo nto leyo. So nebody yekhandlela sikwazi ukuyibona ukuthi iprice beyi strong kuyibody yayise iba nani nama weeks. Uyabona imisila le. So yilokho engizama ukuchaza lana guys. Zamani ukuyibamba ngalo ndlela le, yabo. So nakho kokubalekile ngama weeks akho. Ama weeks akho iwona azokubonisa ukuthi si strong ngakuphi noma si weak ngakuphi.
So kule shape enje yamakhandlela bafowethu sithi bomabili lamakhandlela are strong uyayibona lonto leyo. So ningamangali mangikhuluma ngebody ngikhuluma ngalokho oku red yabo, lokho ku red kusukela kubani ku open kuze kuyofika kubani ku close yabo. Mangikhuluma ngebody ngikhuluma ngalokho ku green kusukela ku open kuze kuyofika kubani ku close. Angithi niyayibona lonto leyo. So into engifuna ukuthi nikwazi ukuyiqaphela leyo njengoba sikhuluma ngani, njengoba sikhuluma ngekhandlela. Okay, right. Then amakhandlela ke wethu aba nama shapes are different. So njengoba amakhandlela wethu eba nama shapes are different, lawo ma shape akhuluma izinto ezihlukile ngeprice. But before nginichazela ukuthi ikhandlela lethu njoba ishape isime kanje kusho ukuthini, njoba ishape isime kanje isho ukuthini, ake siye ku summary yethu. Yini ikhandlela? Ikhandlela yuthi olumelela ukwehla nokwenyuka kwentengo. Angithi yabo? So silifunda kanjani ikhandlela? Silifunda ngokuthi ikhandlela lethu lino open, lino close, lino high, lino low. Yayizwa lonto leyo. Kanti ikhandlela lethu elibomvu lona linobani? Lino open phezulu, libe nobani? Libe no close ngaphansi, kodwa high no low kuhlala endaweni efanayo. Lisho ukuthini ikhandlela elibomvu? Ikhandlela elibomvu lisho ukuthi intengo iyaphansi, the price is going down. Yabo ithi ngibe kanje, lisho the price is going down njengoba ngifaka lo mcibisholo wami already obheke kuphi, obheke phansi. Then isho ukuthini ikhandlela eli green? Lisho ukuthini ikhandlela eli green? Lisho ukuthi iprice yakuphi? Iprice is going up. Yabo lonto leyo. Noma intengo yenze njani? Iya phezulu. Khumbula ke sitheni, uma sibona amakhandlela egreen elandelana yaphezulu kusho ukuthi intengo isuke iya phezulu. Uma sibona amakhandlela abomvu elandelana eshona phansi okusho ukuthi intengo iya kuphi? Iya phansi. Alright, ngifuna ke manje sifunde ngezibalo. Ivideo elandelayo ngifuna ukuthi sikhulume ngezibalo zekhandlela ngoba ikhandlela nekhandlela linezibalo zalo. Kodwa nje uma ukwazi ukulifunda kuzokusiza ukuthi uunderstand izibalo ezikhona ekhandleleni ukuze uthi noma wenza i-trading noma ufunda intengo ukuthi yenzani emarket ukwazi ukuhlanganisa nezibalo. Okay, video iyalandela.